Jwale re tlo qala Bibele re hlomphe batho ba beuweng boholong. Re tlo qala ka nkgono Moleboheng. Re tlo apesa nkgono Moleboheng Sara. Ha ona Basotho mo ba tsebang ho di dietsa. Ho lilizela mlilizela. Jwale rona re a di dietsa batho ba Tharientsho. Ebe re apesa nkgono Mapiello. Lilizela apesa ntate Seabata Freki. Ke a tseba Basotho ha bana mona, Mazulu ni no mona na. Ki apese disebo alerta. Alerta. Kalau na ham ting ketemu na sampai ni belakang ting kan. Re apese Malume Thabo. Ke itse ke a tseba Basotho ha bana mona. Re apese Rakgadi Ntswaki. Rakgadi Ntswaki. Rakgadi ya tsona.
o apesa ha mofanyana a fihla o matha o kwaele hlooho o apesa le mahetla re apesa mamohanu wa Khale. Hey, ke Mosotho he sokwana ke kgantho eno khale. Sona le mokgonyana o re ha hlafela ka o kwaele Batho ba se ba na le mokgwenyana ha a fihla ba kwaele dihlooho ba kwaele le mahetla. Ra leboha. Ke qetile le be batle le futhumale ra le rata le re file moetsi e ntle e nang le lerato. Ra leboha. Sorry.
ka tlung ka po ya ka Wajiga makoti Wajiga makoti wa hanana Wajiga makoti wa hanana Wajiga makoti wa hanana Wajiga makoti wa hanana Wajiga makoti kidinako Wajiga makoti wa hanana Wajiga makoti kidinako Wajiga makoti wa hanana Wajiga makoti Wajiga makoti wa hanana Wajiga makoti wa Wajiga makoti wa hanana Wajiga makoti Wajiga makoti wa hanana Wajiga makoti Wajiga makoti wa hanana Wajiga makoti wa Wajiga makoti wa hanana Wajiga makoti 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 Sanibonani. Namhlanje angina-choice fanele ngikhulume isiZulu. Namhlanje ngiyobhitiza niyaphambili namhlanje. Hayi nathi sibhitizile izolo. Sabiza abo khele. Namhlanje ngizokhuluma isiZulu ke namhlanje. Molweni. Absheni. Minjani? Nivukile. Sifamba kahle. Sikwembe singadekise. Ayibheleni yosho isikwembu maboko. Haluphi aus. Ithi swi. Ay siyabonga abantwana basekhaya. We will proceed now. Kune direction engiyifunayo. Ngiyacela if you are an African child okhuliswe kahle, you will understand ukuthi ngeke umuntu omdala ame wena uhlale phansi. If you are an African child, ningizwile ngitheni? Angisho ukuthi kusuka umuntu esitulweni, but if you are an African child, you will understand what I'm trying to say to you. Shout music lapho ba. Ufuna ngikhulume ngesiZulu or ngeSotho. Mara bana ba bala soba se bahambi esikolweni. Awusiphi volume baba ungasali. Uthando lwensizwa moyo ngcwele thathana thuthu lwami njengentombi nje hawe yahlulwa uthando moyo ngcwele
bayi-understanda lezo meeting. Bakhona babuye Natali la. Bakhona babuye Nquthu. Bakhona babuye Qwaqwa. Hawu bengazi ukuthi noma baningana. Ngentombi, ngentombi, hawe yahlula uthando. Hawu moyo ngwe. Yasho ngisayiphethe kahle akukahlula uthando. Alikanhlula uthando. Awusi. Alisosisini lerato. Alikakusisini. Uthando raphele mama. Wabuthi kara babuli mahlo. Sanetse babule mahlo. Ngiyabingelela ubongani wakasibisi lo. Umahlasi ubhobungani ugumetho umlomo bovu. Siyayibasela siyiqinele wethulilo. Hayi, ogumede lo osontshingile. Angazi-ke bengingafuni ukuyikhuluma ngeSuthu, angazi ngizoqalaphi ngeSuthu. Kodwa ngizokhuluma ngelinye ilanga. Siyabonga let you acknowledge ubaba nomama uMkheseng egameni lenkosi. Ake nibashalele izandla. Wena ngomekho izolo ne ngeke namhlanje sithi khona umuthi lo mshado ungame hayi noma ungasukuma wenzela isasebenzi le sebashadile wena sowuzele nje ibhasela namhlanje noma khona into ekushisayo hlala nayo uzufe awuncandile utheka awuncandile nathi kwa hawo me ake awuthi hawo ke boyfriend ya hawo re sale banyana tshwanetse re tsofatse tshwanetse re ma baby yela awuthi aka awuhlalife mo ngaphandle kokumosha isikhathi nje ngizocela umfundisi umpostoli Mashiya to lead us with a prayer. Egameni lenkosi asukumeni sonke umfundisi azothandazela noma imvuleni asithi baba siyabonga yami imvula barika Suthu pula king pula ithemba pula yabithupi yakithi niso kanjalo ngeke imvula uNkulunkulu angabusisi kusho ukuthi lento yaqala ezulwini bese iyaphelela emhlabeni angazi ngiyamizwa yini lento bahlalwa phansi bahlelwa ngayo lalela zabe hlelo phela kwagqitshwa futhi bahlalwa phansi bahlelwa khona hawu kwagqitshwa khona awungebi Sibophe imimoya yokuhlukana sibophe imimoya yobumnyama sibophe imimoya sibonga Nkosi ukuthi lo mndeni uyophumelela sikhuluma
sikhuluma ama-finances baba, sikhuluma i-breakthrough, sikhuluma i-progress, sikhuluma i-deliverance, sikhuluma i-favor, sikhuluma i-healing, sikhuluma i-blessing. In Jesus' name, amen. Asomshaneni izandla umfundisi asibonga. Sasemnandi emshadweni. Angithi bophakamise lezi. Awusiphakamise. Sasemnandi kodwa. Awuthi amen banwele inekukazi haleluya nompostoli ukhona phakathi amen ngegama lika Jesu amen banwele ibingelela abashadikazi haleluya asibapheni izandla ngegama lika Jesu amen haleluya ibingelela ihlobo nabo bonke bazalwane abashiye konke ameni bathi bazobungaza la ekhaya haleluya yasibadele bonke bebangakwenza kuningi kodwa bathe nje siyohlanganyela nalabo bakathi bakamkheseni haleluya siyabonga uNkulunkulu ngani uNkulunkulu anenze kahle amen banwele angizange akuzokhuluma okuningi ngithunywa bakamkheseni haleluya ukuthi nje banwele ngizothi nje uthokozani amen uthokozani haleluya lonke nizokwenza okuthandekayo okunganengisi bazalwane ongaze kuze kuthinte noNkulunkulu haleluya amen bathandekayo sifuna phakamile esihlalweni sobukhosi haleluya athi well done haleluya sifuna ethukuthele amen masingamthukuthele ke banwele sijabuleni sonke sithokoze basho njalo bakamkheseni bathi nimukelekile haleluya bonke bazalwane haleluya okhipot laphana ngicela nenze kahle haleluya Amen.
ithini ukutshela uyabona isihlambi isikhathi sezangaphambili bengamshala ngcono kunalokho Ninjani? Siyaphila. Hayi kodwa ngathi angiphili lo. Khuluma lapha singakhona. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila. Sithanda ukubingelela abafundisi umphathi wohlelo ubingelele umakoti nomkhwenyana. Angazi ukuthi ngathini kodwa ngiyabonga namhlanje lethuba leli ukuthi ngizokhuluma ngomama Fumani nobaba Fumani. Noma kunzima kangakanani. Namhlanje ngizothi halala angamagama amaningi. Ngiyabonga MC. Makhelwane usikhiphe zona ziyapaka imoto mazile next door unankinga awusilabo bekamatsha ngaka hayi ungamangali-ke nginalo nkinga-ke khona omunye beza-ke imabaningi ngithi mina ngenza ubuntu mfundisi kungafake ezabantu at least akufake leya kwami wangithutha umakhelwane hayi ufuna utshani bakho ube buhle wena wani ngithi amara ngithi uyabona kugcwele kunabo makhelwane kanjalo mara ngathi sosikhathi aphume mhlawumbe ashaye ijoni yakho aphathe ibhayibhili yakho esontweni mara usahlulwa into encane thando mhlawumbe la ukhona khona ungamkhulumisi ungaphumi kule ndawo ungamkhulumisi bakhona labo baba ngicela uma ubaba usukume hlala phansi uma ubaba ngicela usukume uma umuntu wesilisa nithini ngesuthu umuntu wantata kupapha hambe bontata ngiyakupha bontata ish mama sebambile angisaboni lapho bafethe emuva sokuyisixakaxaka bakhona abo baba bakhona okay ke kunalento esizoyenza umuntu akaye epokotweni lakhe imali oyiphethe ngithanchelete ezweni ngoba hayi phuma bontata angifuni mawulethe khiphanani baba chelete chelete monke kuwali bontata kyale bawuhlompa bontata ndlula sisi ngibhizi kabi manje sekulate nathi ngishona very late bobaba yenzani kanje bobaba hayi ngiyambona ngiyenzani kanje ubulungisa ingoma emnandi la ubulungisa ingoma emnandi ozoyishaya lalela khuluma mina thula ngicela ninginike ispace la kulate kubhizi manje very late bobaba sukani bantwana bami la sukani kulate very late ngiyabonga dadewethu ngale mali singobaba sizomxolisela mama umkheseng ubaba umkheseng ngakho bonke asazokwenza ongekuthanda sizothi siyaxolisa asiyambisela siyomxolisela ngale mali sizoxolisa ngale mali siyaxolisa singobaba ile ayize benithi izobuyela kanti nini yize benkade ayihle What shall we do?
You are a mafia so to Asmashaleni izandla kakhulu, asmashaleni izandla. Asmashaleni izandla. Sondela mvamile, aliza mvamile. Nabafundisi. Siyamgcwalisela nawe. Siyamgcwalisela. Noma ngafika ngo-12 ukhumbule nomnikelo. Wangasela ukuthi bamxolisele. Noma ngokwathisa kanjani uqaba ukuthi Nkosi yami banikele. Nami nginikele. Uyangizwa yini? Yabona manje lasi kiswa kuJehova ukuthi ungasakwazi. Siletha ku-altar kaNkulunkulu. Ukuthi ukweta kwakho siyakubamba ngegama likaJesu. Hayi angikhulumanga bomama. Hayi abenjalo bomama. Nami ngixoseleni umama kubaba. Ukuthi mangaphekanga akhumbule nomnikelo. Wesande mama wesande iletheni yize. Sumana yize shaya DJ. Yize. Ngiyasebenza la kulethi ngiyasebenza mina. Phume thathi phela bamfundisi. Siyabona ulika ngesample bamfundisi. Yize mama yize. Shaya DJ. Oh mama. Hayi phume. Nilizela nawe. Nilizela. Achiziwa now, ukachimana. Siyamxolisela ukuthi ukhona uyamxolisela. Hayi. Akumshayela izandla. Teacher baba. Baba. Nani mbonile ngithi. Abo mama they are very few. Uxolo laba sikalizwa kahle. Hayi alibasiphinda alibasinyakazile. Ngibonile kubaba gelela nyakazi. Hayi iwallet ikhona. Siya transfer kula malanga, hayi siyakhana kula malanga. December manje. Ayiza. Siyabonga kakhulu bafethu. Usala yiza. Hayize. Usayiletha baba. Ngiyabonga baba, ubaba uqotho wena, ayize. Mfundisi ngathi ngase isifiso sokulanda imali. Siyabonga kakhulu bazalwane, nothing much ukuthi kube mnandi emshadweni. Asizange ukuzokhala la. Sizojabula. Nawe ke ungangikhasha. Ngiyakwazi ukulanda imali. Comments abantu iyaphuma imali. And isikhwama sikhuluma ukuthi athi ayikho mali izophuma. Asibashaleni izandla bonke ababukeli. Hayi sengizozakini ne. Ngizozakini soyibala soyitere. Yes siyabonga bazalwane. Kahle phana uthi sengiqedile manje. Kulo ilethe jamani nayo siyayidinga leyo. Siyayidinga uzoxolisa noma ungakathathi jamani sizoxolisela ngaphandle. Wena le yakha semshaleni izandla lokho.
elithi iBhayibheli, blessed is the hand that giveth, mzalwane. Mawunikela uNkulunkulu uyakubusisa. Angazi uyangizwa yini? Ungakhonondi bakithi. Uyangizwa yini? Sisazodla namhlanje ungakhonondi. Uyangizwa na? Or ngifuna ngithi abangakhiphanga one side. Ngiye lapha. Ana phela ngingena phambili ngibhekile abantu abangashunganga. Ngizoza one by one nje. Okay. Mamgweli. Nayi le nkonzo. Iyayizona. Ngicela ningilethele amanzi ngapha ukona. Ngisamnakekela lo MC. Yazi nomakoti sonyiwe la phambili. Mara ithini kuyena ekudleni ngizabe kuyina bophambili. Hlabelelani lapho. Sizoba uNkulunkulu siyenza ngizolo besifuna ukuthi iphelelise namhlanje. Unalo mhlabelele ngothandayo wesuthu noma isuthu ungasazi kahle. Uthi halela katha utsiba kamoki
Hallelujah. Hallelujah. Ngicela uyizele emshadweni. Ngiyabingelela egameni lenkosi yami uJesu. Ngibingelela abafundisi bonke abakhona. Ngibingelela kaNkulunkulu. Ngibulise ibandla lonke. Ngibingelela umphakathi wonke umakhelwane. Egameni lenkosi yami uJesu. Bese ngibingelela osingaye. Ngicela uyizele. Inkosi sabanje nje kusikhashana uNkulunkulu sokuvala kancane kodwa nesikhathi esifanele izofika. Haleluya. Ngithanda ukuhlabelela manje limited ukuhlabeleke. Haleluya. Ngumntwana kaNkulunkulu labazalwane ngijabulile ngoba kamhlanga ingane kaNkulunkulu lapha ezomthu lapha isikhathi singapha number 3685. Haleluya. Ngibonga bazalwane ngitholayo elizokhuluma ngale ndaba ibaleke indlela exakile, indaba yekhekhe lomshado nomese womshado. Haleluya. Ngoba zimbili izinto ayiyodwa. Haleluya. Ifike kuba umese. Amen. Bese kuba ikhekhe. Haleluya. Koze dalo uNkulunkulu ebazalwane enjongo eyidalela umshado abantu abashadile. Ukukhuluma nabantu abashadile namhlanje. Haleluya. Amen. So right now. Haleluya. Lelo bonkwatisa mncane ngihayi. Bengane kangaka izokwenza ngolento. Haleluya. Ngizokhuluma ngenkonzo bazalwane ebaluleke kakhulu emshadweni. Abazalwane bayathi inkazimulo yomshado. Haleluya. Iwuthando emshadweni. Thambisa zonke izinto. Ithobisa konke. Yenza isimo sibe in control. Hallelujah. Sonke ke bazalwane kudalo uNkulunkulu akupho mzoyiphumela bona mina. Yonke into isezweni. Hallelujah. Akupho nje ozokhuluma yini ngizokhuluma okusezweni. Ngoba yonke into iqale ezweni. uMC uthi kimi izolo mangibona. Lapha kufanele ukuthi ukhulume indaba yevesibeke yonke into iqale ezweni. Iyona le nkonzo aqale ezweni. Ayihlazile labo. Haleluya. Ngomone ukuthi voice ngathiya ngokuthi ngicela olibhibheli angivulele lapha. Wathi yabaseKorinte bokuqala chapter number 7 angiqalele nje ku verse 3. Ehlena ngizomtshela ukuthi ngoba seKorinte bokuqala chapter number 7 uqale nje lapha ku 3 ukhona nayo. Cela ngifundele isizulu. Indoda ayinike umfazi okumfaneleyo. Amen. Belibambe mama. Hey. Hallelujah. Amen. Ngifuna ukuthi ngithi yonke into isezweni. Akukho esithatha nje from nowhere. Kusho uNkulunkulu. Uthi ngakubani? Indoda ayinike umfazi okumfaneleyo. Nomfazi endodeni. Nkosiyami. Indoda ayinike umfazi okumfaneleyo. Nomfazi enze njalo endodeni. Hallelujah. Amen. Angithi ngiyalizwe lenkosi. Bonke baqala uNkulunkulu akukho siqalela bona. Uthi uNkulunkulu indoda ayinike umfazi okuyifanele. Nomfazi enze njani? Kuphi? Hey. Ayithini manje mhlawumbe ngani mawuphumba. Aphinde futhi ngomba. Ayithini manje mhlawumbe ngani mawuphumba. Lethe ke emshadweni. Yomshado, right? Hallelujah. Ngicela ukukhuluma nje nabantu abashadile nkosiyami.
uma ungakashadi engathi bungavali indlela ngoba ayiqondananga naye. Hallelujah. Uma ungakashadi ayifani. Amen. Iqondene nabo abantu. Nkosi yami. Babili. Umshado kaJehova. Sibonile uqala ukushada. Siwofakazi. Sifanele ukuyisho lento. Jesus. Hallelujah. Ithi indoda ayinikuba babumphesele wena. Kusho ukuthi mamphesele kufanele simbone la ngaphandle sentazi. Yeah. Lokhu uzokwenza ukuthi sithi shuthi babumphesele. Ngakwenza khona. Yeah. Nkosi yami. Umamphesele. Angeke sisonele sizobheka wena. Jesus. Siyakushoda kuwe. Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuze umshado ube mnandi. Hallelujah. Ngoba babumphesele ngobelumbese. Umbese wena mshado. Yeah. Nali kheke. Alivele mnandi. Baby. Sounds good, Jack. Because I'm a police. They shall know the truth, yes. The truth has set them free. Jesus. Hallelujah. Bawumphesele. Uyabona nami ngihalile. Ave ngimnandi. Ikhekhe lokushada. Amen. Umuntu ushadile. Yeah. Hallelujah. Umuntu ushadile. Uyazi uyalungiselela uprepare. Ulungise. Ulithambise ikhekhe lithambe. Mawuqeda bese uyasika. Hallelujah. Amen. Ufuna ukuveza lokuthi uma mhlawumbe kukhona okwenzakala eshadweni kusho ukuthi phakathi kwabantu ababili kunenkinga. Abazange bayazi indaba ukuthi kufanele kumnike okwakho kumfanele nawe wenze kanjani. Hallelujah. Siya kanjani? Ngenhliziyo evumayo. Siya ngenhliziyo ejabulile. Babumphesele ngekhekheni. Hallelujah. Uma ngabe mhlawumbe kuye kwaba khona ukuthi ukusiphazana fana sikulungise. Siye ukuze size enjoy. Yes. Hallelujah. Ngicela uqhubeke naye mama. Siyakuzwa mama. Umfazi kanamandla phezu kwakhe umzimba. Yes. Kodwa yindoda enawo. Yes. Kanjalo nayo indoda ayinamandla phezu kwayo umzimba. Kodwa ngumfazi onawo. Oh, Nkosi. Iliphelele. Iliyezwakala. Ikhanya ichaza ngokwayo. Amen. Asingakaxakekisani. Kwenza umuntu azabe ngafuna ibuza ukuthi ngiyenze njani. Ngaphela ngithi ngathatha unkosikazi ngoba ngifuna ukuyisondezela into yami eduze. Manje umuntu meseshona lena le ngiye kubani. Ngicela ukuveza lokho. Ikhekhe alinasikhathi sokudlula. Asho ukuthi asilinde kube sebusuku. No. No. Amen. Ikhekhe lidliwa noma yini. Amen. Hallelujah. Mabehleli umama nobaba edining room. Ubaba ezofuna ummese semfuna ukusika. Abenjani? Akunaloku kiwa lena ne-negotiate le straight. Ubaba maye abenjani ngomphesele. Amen. Asifuna ukubona abumphesele sekhayasa. Bese sisefuna sizokutshela. Sizobheka lesithi khona uwe sisi ikhosi yalelo. Umezondela ngicabanga uzobe sesehapha. Unele mos. Udlile ikhekhe walisutha uzobe sesehapha ephethe umntaloku aqala. Hallelujah. Akanamandla waphumisa akakwazi ukuzenzela lento eyedwa kodwa udina wena. Amen. Hallelujah. Kusho ukuthi nobabili niyabambisana kule eyeni. Hallelujah. Uthando lophaselwana into le uluthando emshadweni ukujabula. Hallelujah. Umingekho noma kulesizathu sisirasa ngoba ayikha
Kodwa masingekho nje umuntu eyazi ezenzela into yakhe. Hayi. Usuke engeke ngifuna ukuveza lokho. Ngingena lapha isela. Isela. Uyangena usakafika lapha kwaMpheseni. Uma Mpheseni yena udlamagalavandi. Kufanele izinkomo. Hallelujah. Nana Mpheseni kuba njalo Mpheseni. So ukubambisana kuyento noma yini manje ukuthi asike sikani. Ndikiwe manje nje sikani ezimashezi. Hallelujah. Anigodlelani. uNkulunkulu uyanika ithuba lokuphumula. Uhlakaniphile. Uyalenza ithuba lokuthi niphumule. Hallelujah. Ingagodlelani. Amen. Ngizocela nisuku nibe lapha. Ngifuna nibone ngifuna babambisane ekhekeni. Yebo babukisana siye. Oh, yavuma imibhalo. Amen. Amen. Ngicela nje ngibheke. Uyabona? Preparation. Yokwenzani? Bayabambisana. Babamba angeke kuze kwenze ngaphandle kwenze njani? Hallelujah. Inhliziyo enhle emnandi. Yabona bajabe kanjani? Ngikubona isimile. Hallelujah. Umiselo Nkosi yami. Amen. Ngicela nisike ngithi. Oh Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Jesus. Senganikana ngiyamfunza ngiyamfunza. Amen. Khala mina ngiyafunza. Ngiyathatha bese ngiyafunza. Ngisamile kahle sifuna ukuyibona manje. Ine kahle simbona. Jesus. Yes, bazolithi lapho. Lapho. Anthume kheke. Hey, ngiyisele laphuma. Hallelujah. Sebamafisana ke. Umakoti umkhwenyana uzofunza umakoti afunde umkhwenyana. Ukuthi benza njani mina bengikule inkonzo yokuqhubeka kwayo bayosala beyibona bewumthini ngeke uyise bazalwane
ngithi mina yebo yebo baba mina ngithi asala nomambweni hayi wena vele engakuthinti vele bengafanelanga uyimamele vele kakahle bebakhuluma nontate bohese limme mme utlwile mme mgese utlwile mme mgese utlwile okay hayi kusonto la mama la bekumakhuluma into zokusonto bekhuluma izwi haleluya siyabonga ngenkonzo enhle kangaka hayi inkonzo le wena mawucabanga ukuthi siyadlala sidlala ngiyalungiselela ngiyashadwa athathi ingane zabantu mahala and sekulate manje asekulate sisihle kunjani kulate manje sisihle hey ngoba nalabafana basilatanda hey angatanda lo nawe baba wavuselela kweminye imishado hambe khona bosothi uyaphela uzovuka namhlanje ngenxa yokuthi bazwile nale nkonzo mamgwele hey mamgwele uyishayile le nkonzo ngathi manje sokuyofanele agxile kuye mfundisi ayithandazele ngoba ngathi lahleka khona lapho mfundisi asa-understand ukuthi sishadelele sumeni sonke makoti nomkhwenyana beze ngaphambili Baba siyabonga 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 Psalm 118:24. This is the day which the Lord has made to rejoice and be glad in it. Amen. Ke lebohela fela support ya lona le mpontshitse lerato ke a leboha taba tse ngata tse ke tletse fela thabo
utlwa ke le special. Hi. You are special. Akenilelezele bese ngishayisa. Siyabonga, nani niyangithusa madoda, masele ngikhombeka amakhamera lana. Ngathi ngiyafuna manje bayibiza lento lesizokuthola. Thank you very much. Thank you very much, man. Ungahambi khokho, ungahambi kancane khokho. Laphansi kancane khokho. Ngithanda ukusho amagama, ngilamfazi bana besu ngilamfazi. Ya, ngixolisa mangakhuluma kahle ne? Ungixolele mangakhuluma kahle. Manje ngithinta amakhona hayi bengasinjongo yami ngithi. Siyabonga kakhulu. Mina yami shale bonke izandla bebakhona. Ngifuna ukukhuluma nami okanye ungidinga ngishilo nezolo. Ngilandela ku Facebook Bongani Sibisi or ku TikTok hlase.bovu uzongithola lapho. Okuningi yonke into uzoyithola lapho. Then mina ngiphelela la. Ngifuna ukuyichaza lento. Iyahamba wena voice. Asi labazalwane laba abathanda ukudictator makufanele kungena into zomndeni. Niyangizwa mthini? Asingene entweni zomndeni. Thina sishumalizwe senze kwenzayo makuphelela bese kuphelela lapho. Yeah. Amen. Sibandla elihlonipha umndeni kakhulu. Asithi ungayenzi kanje ekhaya. Ngithe izolo mamkhese mabathi shaya umqombothi uzowushaya ukhala. Uzowenza ukhala ngoba umakoti. Before uzohlonipha esontweni fanele uhloniphe umndeni kuqala. Niba sinikezi ngezitsha lezedura ubaba ukwazi wamthelela kuzo. Niyabona spelling esingayazi. Mnike uthi uMamgwenya prepare everything. Mawufika ukhipha naleza sikhipha nje ngaso kusesesikhathi. Mina noma ungangifakela ethini akunandaba ngisivakashi. Inkosi yakho nayi. Ngalawo mazwi lawo ukhono ehlakapheli bese uyasibhedela uzosilila ukuthi nenza kanjani abalilizele Yetsantse tshwanetse le setse rona re phela mo. Amen. If ufanele bashali ngoma baphume letse tshwanetse le setse rona ba tla re fa direction or ya tsa jwang. If it dijo se le di right ba fanele tsa batho dijo lona le phethise mesebetsi. Thank you. Over to you, teacher. Thank you. Adios.